Ntate Mdimo. Ngimfanele. Baba bengithi ungifaka istay soft. Asihlale phansi sikhulume. Unkosikazi wami lo. Uthandana nomfowethu. And ingicakile kakhulu lento le ngoba akukho unkosikazi angakutholi la endlini. Unkosikazi yabo kabhuti inhle kabi. Ukhuluma amanyala. Unkosikazi wami umuhle mfowethu. Phela wena ukhuliswa yimi uyakwazi lokho mfowethu. Umuntu uma umthanda uyamthanda. Endinhle mayinhle inhle bhuti. Mfowethu unkosikazi wami. Unkosikazi wami. Manje ngiyenze kanjani? Uyangidelela kwami emzini wami. Uyangidelela ngiyenze kanjani? Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today, and that's exactly all about Josie Bioscope Real Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those already know me, thanks for always tuning in without forgetting to email us on josiebioscope.co.za. So guys, today we go family ya bo Mhlongo, itse re fitla mo re bitsitswe ke Ntate Mhlongo a waits always blue ke na le bothata bo itseng. Mosadi wa ka o ntshitela le abuti wa ka and ntse le hangata fela ntse ke mothola a ntshitela le abuti wa ka a re always blue a ke sa understand gore mosadi wa ka o sa kula ka hlogo or se le bonormal kapa ko etsa ka mabomo so ntho ke hlokang ko lona gore le tleng le tlompwela le mosadi wa ka le mo botsong hantle bothata ba hae keng so guys ntho ke tlo etsang no ke tlo kena ka ntlong ya bontate Mohlongo ke bone gore bothata keng yes baby. Hi guys, I am back again the family ya Mohlongo. Baba kunjani? Saphila njani nkosazana? Nami ngiyaphila umuntu omdala mami. Ngiyaphila ndodakazi njani? Lena ngithenga umuntu omulo. So baba bengisacela nje utshela ama viewers ukuthi wena why ubhalele iJosie Bioscope. No, ngibhalele ukuthi nize la nizongisiza nizongibonisa ngoba unkosikazi wami lo uthandana nomfowethu. And ingicakile kakhulu lento le ngoba akukho unkosikazi angakutholi la endlini. So and sengibathole amalanga amaningi endaweni ezihlukahlukile. Yeah, so that is why nginibizile ukuthi nizongisiza sicazulele le ndaba le nomfowethu ngoba ngisaphatheki kahle. Nasemsebenzini angisebenzi kahle, angikhululekanga nje empilweni yami. Yangicaka nje indaba labantu laba ukuthi ngaze kanjani awukhela unkosikazi wami athandane nomfowethu. So wena umuntu omdala mina bengisacela ukubuza umuntu omdala ngenhlonipho. Yini into yenza ukuthi wena ugcine uthandana nobhuti kaBaba? Ubhuti kaBaba ubhuti wakhe njengobaba asho. Ayi ngeke ngenze lutho nomfowabo. Ubhuti wakhe makafika mina ngumakoti la ekhaya ngayalwa ekhaya ukuthi mabafika basemzini ngibaphakela so yena njalo makabona umfowabo ala ngimphathe kanjani baba umfowethu Baba amphathe kanjani angithi Cha kodwa ngiyabona nkosazana nanoma ngabe kumele amphathe kanjani kodwa angimela amphathe mphathe azambamba bambe ubani uphamba bamba omunye umuntu omdala umfowethu umfowenu ubamba mawungambona nje phela yazi namanje ngiyathanda ukuthi ngathi angabizwa sihlale phansi sicazulule le ndaba le baphilisa ubunja mntanami angaze angene nje ambambe nje uzubone nje ukuthi nawe angisaconda angisazi angisananhliziyo angisazi ukuthi ngiyenze kanjani manje. So mama wena ngoba ubaba uyasho ukuthi ubaba unokubamba bamba ngenye indlela mama lokho kusuka kwenza yini like wena ufila kanjani uyibona i-right wena maybe leyo behavior nike nazama ukukhuluma nobaba maybe akutshela ukuthi leyo nto akayithanda ukuthi umfowabo akubambe amathanga maybe ubaba uyasho mina umfowami ngisho ukuthi mncane ngingenzani baba ngomfowenu ngoba mncane angithi uyambona ukuthi mncane uhlazo yazi into ezisabekayo into engeke zenze umuntu nje kuphela nami ngize ngicakeke ukuthi kahle la endlini kuyenzakalani ukuthi la endlini ngiyadelelwa mina uyeza njalo umfowethu la endlini angazi ukuthi kuyenzakalani ngiphume ngiyemsebenzini ngiyenzakala lamanyala la endlini umuntu omdala kiba webile sebafihlile ngenani madoda. Hey abuti wa ntate ke o guys ebile ke a leboha scheme ke a leboha kunjani umuntu omdala Siyaphila bhuti kunjani Siyaphila njani nje mama awu nkosikazi yabhuti awusemuhle hawu yawu bhuti ngithi ngizonibona la ekhaya ngibone nenkosikazi isenhle nkosikazi kodwa uzosibona amanyala mfowethu uzobona unkosikazi wami umbamba akhona la phambi kwami kunjani umuntu omdala ngiyaphila so wena manje umuntu omdala ngegama ngogama ngumuzi muzi so umuzi ubhuti ka babu babu Mhlongo ayakunenkinga ngiyathemba ukuthi njengobuza noLavas ukutshelile ukuthi thina singabantu beJosie Bioscope umuntu omdala ngiyathemba ungitshelile hayi umuntu omdala lana ke ukhuluma noLady Blue wani so ngibhalelo baba uMhlongo la umuntu omdala uthi nje khona izinto angazithandi ngawe so ngizomupha nje ithuba lokuthi nje azikhulumele ukuthi kahle inkinga yini. Cha mina ngibona inkinga la endlini. Inkinga ngibona inkosikazi yabo kabhuti inhle kabi. Iyazi. Inkosikazi kabhuti inhle.
Abuti Nemuzwa ukuthi uthini lo muntu? Ukhuluma amanyala. Unkosikazi wami umuhle mfowethu. Uhlala uza la endlini mfowethu kanti ungihamba ngemuva. Into ozela zona la endlini mfowethu. Uza la endlini uzodla uyenze konke nonkosikazi wami futhi mfowethu. Sekamuhle manje kuwe unkosikazi wami. Muhle impela bhuti. Hayi umuntu omdala ngicela ukubuza why unesibindi sokutshela unkosikazi oreleke inkosikazi yakhe mosadi wa abuti wawo ukuthi muhle. Kodwa imbali enhle mayinhle sisi nawe yazi inhle. Hayi ngiyadelelwa la endlini. Ngiyadelelwa la endlini. Umuntu omdala pho yena ushadile unomfazi unani? Cha unaye wakho unkosikazi kodwa akasapheli la endlini. Ekseni udla, emini udla, ntambama udla, ngikhona angikho. Nangu sokubuye unkosikazi wami umngane wakhe. Leyo eyenzakalayo angazi impela ngiyadelelwa kakhulu. Motho moholo ha o tshwanela o ka bitsa mosadi wa abuti wa go mtshela ukuthi muhle o kene mantswe a jwalo ke bona ile disrespect like o etsiswa ke eng thotse jwalo ibile dipila di camera o bitsa mosadi wa abuti wa abo muhle ngibona kuyinto engekho right mina futhi ngimangele ngiyaqala nokuyibona leyo nto ukuthi ukuthi into mayinhle yinhle umele uyinqome ma. yo Jehova ngicela usebenza kanjotsheni Unqoma into yakho mfowethu, unqoma into yakho la emhlabeni. Awunqoma into yomunye umuntu futhi mina ngumfowethu mfowethu. Phela wena ukhuliswa yimi uyawazi lokho mfowethu. Umuntu mawumthanda uyamthanda. Into mayinhle yinhle bhuti. lava sitenge Uyazi bhuti nawe. Uthanda amanyala. Unkosikazi wami. Yemfowethu unkosikazi wami. Mr. John Unkosikazi wami. Manje ngiyenze kanjani? Uyangidelela kwami emzini wami. Uyangidelela ngiyenze kanjani? No, mara mina ngiyenze kanjani mina? Abuja, Mr. Jones, can you please take the man outside for just a moment, please? Please, take him outside because of no man. Yeah, please. Memo Kyakup. Please, just, hey. Ngizakhuluma. Angizenzi nayo ngazenzi. Kwenzakalani mama? Akazenzanga. Nami bengifuna uncedo ngawe. Kwenzakalani mama? Baba, uwe yenze ukuthi kufikele nani. Kwenzakalani mama? Ungangqondi. Wena wayenzani? Waphuza utshwala ngiyakumamthembu mina. Manje yena ukusiza ngani yena? Wathi ngukulungisa kanti iplate lakho lidliwa uye. Ngikwenzile mhlongo ngikwenzile. Fast. Mama. Ntate mdini. Ngimfakele. Baba bengithi ngifake istay soft. Asihlale phansi sikhulume. Hayi ha re dule mfatshe mtswadi wa bona ntotso so. Mama o yentse eng? Stay soft asiyimi. Buyala. Asiyimi. Azange wangithanda. Buyala. Yabona kunabantu la endlini. Ngicela uthuleke manje. Ngicela uthuleke ke manje. Ngicela uthuleke manje. Angithi mina ngifuna ukukhuluma baba. Ngifuna ukukhuluma. Tata ke kopa mo fe chance. Ngisifase ngokwami. Okay mama, oh, I'm so sorry ke a bona gore moya wa ho em. Re batla o understand. Obani ke bone something ane. First of all hane ke bona. Abuti wa ntate. Ke bone ka re nkelelwa ya high sharp. O bone lovers. O pita mantswe hangata. Ha una ntho sharp ka ena. Hona le ntho ke boneng ha se motho normal. Ke batla o tseba wena o yentseng antso. Yiwe ke kopa go jwetse mama ke kopa mama thosa moya motho mo please. O wentse eng? Wenze eng? Mina ngiyengaya ngoba ubaba beyanganginiki imali, anganginiki neallowance yabo mama. Mina ngabona ukuthi ngiziyele kuMamthembu. Ya uMamthembu yini inyanga? Inyanga bengiyolungisa umuzi wami. Vela ngithi imizi ilungiswa abo mama. Baba ngulungisile umuzi, mara ngilungise wrong, iphutha libe ngomfama. Mama uyenze njani? Libe ngomfowenu, iphutha ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa sithandwa sami. Ngiyaxolisa. Wenzeni baba? Ngimfakele ubaba. Mama umfakele insicela usitshele mama ke batla understand motho mo. Ngifakele idliso mntanami. Umukenelise sejeso. Bodufakela mina. Ngoba bengukuthanda. Bengafu leso mama, leso sidliso sisebenza ukwenzani like uyabo. Nami makangitshela uMamthembu wathi indoda yami izokwazi ukungimamela. Indoda yami izoyiletha imali. Nami bengifuna ukujabula njengabanye abo mama ngiyemall. Ujabule ngoba mina ngiyisiyolo. Bengicela kithi. Ujabule ngokungidlisa. Bengicela kithi. Yabona indaba yakho. Ngihlekwe ekhaya. Nihleka nabo bakhela nami ikhethi nisingiyalidinga baba. Mara bongacabanga. Baba wena bongakhona ukumthengela ikhethi nisi umama mhlawumbe. Ngiyenza konke engikhona ukuyenza ndoda
makazi konke Mama ubaba bekangayenzi yini ukuze utetele so uthethe umuthethile kini bathini lava sibobheka mina ngedwa ntothe ejwalani ubaba bekangayenzi yini. I just want to understand ubaba bekayenza izinto ziphi ezi wrong ntate netsa ntothe thing tse wrong tse utetele umuthella khanti dijo umkenelise kahle. Mina ngimfakele plate like mntanami. Then iplate ifike kanjani kubhuti bekwenzakalani ngikupa understand Ngizoyiqala kahle ngizoyiqala kahle. Ubaba makasekadlile anathile akadli ebusuku. Uthe makaza nomfowabo ngoba kumfowabo wathatha iplate lagwanika umfowabo leli mina bese ngilungisile ngilungisela ubaba. Guys, you all don't have a toilet paper. Akuna yona lava sani. Baba ngiyaxolisa ndoda yami. Uxolisa ngokungidlisa. Angikwazi ukushiya umuntu. Uxolisa ngokungibulala. Bengulungisa. Yazi mina ngithini? Yazi mina ngithini? Bengifuna mina ulungileke lo mdlisile ke ngoba ngeke vele uthanda yena. Cha, angeke. Ngabe ngushila umuzi. Wenze kahle ngadla yena. Umuntu omdala mina ngifuna ukunderstand. Bo uphakele ubaba. Mawuceda ukuphakela ubaba waza nobhuti wakhe. Mekeza nobhuti wakhe. Mina makaza nobhuti wakhe mina bengenza washing ngaphandle. Ngithola umfowabo sekalidla iplate ngoba ulinikezwe kuye. Mama, ke mang o advise itseng gore Mamthembu aka uthusa gore o jese monna hao gore a o rate. Uphushwe yini ugcine uzibone ukumamthembu uze uzelwe imingcondo yokuthi yazi ngifuna ukudlisa indoda. Inhlupheko mntanami. Ubani okufundisa uMamthembu? Ngihlanganile nabanye abomama ngabuza ukuthi why imizi yabo yena imihle. Baba mamela baba. Ngihlangane nabanye abomama ngabuza bathi bazongisa la kuzolunga khona umuzi wami. Bengazi ukuthi kanti ngiyawubhidliza ngubhidlize mina. Umuntu omdala ngiyayibona leyo. Yaka bhuti kababa siyenza kanjani? Uzophola kanjani njengoba seka kanje? Ngoba manje seyihloba hani wena utlo umama ke hi hani nothi yani. Ke nothi yani yeza seyihloba nothi wena utlo dula ntsa o latella. So ke batla utsela. Yo angazi Ngoba uyabona manje ilife ikakabhuti angazi kanjani. Moyenza lento andibowazi. Iyangixaka nami. Ukwazi ukuyikhupha lo ifakile yena noma mkhize lo. Lapha yena bathi azireturn noma uthathile uthathile. Manje uthi uyabona mama ufake ilife kabhuti ka baba umhlongo eriskini kanjani. Bheka manje wena ngiyazi ukuthi bowungazi mako awe ukuthi manje ubaba bozoyikhipha kanjani kuye if bekase afana nobhuti wakhe. Asiyibuze. Bekazobe kowami. Makafana bekazobe kuumuntu wami vele umuzi wami bozobe solungile. Oh bengizoba ngumuntu wakho or bengizoba ngiziphukuphukisa sakho. Hayi kanjalo baba. Kanti umuntu omdala kanjalo mina ngicela ukubuza why ezinye izinto rona re le batho re sa dumelle hore especially abantu besimame singavumela ukuthi sizenzakalele naturally sigcina rona re ya ko bathong bo wena bo expecting ukuthi ubaba akuthande ngomuthi or akuphe izinto ozithandayo ngomuthi impilo yakhe yonke mama. Ngiyayibona imosha umfowabo baba mina bengithi ngenzela ubaba ngiyacela bandla baba ukuthi sibone ngenye indlela. Bothi yenzela mina ungibulala. Asilungise baba. Ubulale okumashekele kuphinde kulunge. Ngiyacela yazi umuntu omdala hayi khona shema hayi wayisiking guys kiyatshepa gore la bona hore ntse so di bohloko hakakang ke tshepa gore lwena mo haye o le motho wa mme o shebelletse o tlo make sure hore ha o bona gore motho wa ha o rate kapa motho wa ha o try communicate le na o etsetse ntho tse sharp sikebe wabe wa kenyetsa motho wa motho kapa wa kenyetsa motho wa o pega mina ngedwa hayi sharp ntho eo o ka skenyetse motho dintho mo dijong hore a o rate batho ba bang ba dula ile dithutsela because of basadi ba batlang hore banna ba ba rate kapa basadi ba batlang hore banna ba phile ka di expectations tsa lona. Guys ke a tshepa le wena ha o le situation ye so le ntate o file ka reng ho etsela ntho so ha o no le balela fela o emailela osblue ko jozibioscope.co.za. So wait king guys liska yetsang ntho so ke a rata ka ofela yes baby. Ukuthi senzeni yazi watsena lava sintho ke nana nking mama wa bona situation akubatli boma ka go ke mosebetsing e wrong ha o sekebe wa hlola and never sa hlola o hlola ke a mama ngicela ungasayiphindi uyabona into umuntu omdala engifuna ukuthi siyenze manje engicabanga ukuthi meli yenziwe manje ukuthi wena nje mama uthathe ubhuti kababa umhlongo umhambise umbuyisele kuMamthembu enyangeni niyobona ukuthi kwenzakala ini ngoba uyabona sokuyisona kanjani aphile kanjani aphela kasihla ucontrol wakhe isihlanga ha khona uphela bophelo baye because of the wrong doing saw kisona ngiyayibona baba ngiyaxolisa asiyilungiseni ke sibuyeleni kuMamthembu liya kuMamthembu nini tshwantsi lona liye manje baba ngoba vele ngithi baba sokumosha awunako mama manje tshwantsi le abuthi
utlohlanya phela starting and batlolwana. So for now ke Yenza kanjani? angazi ke. Manje senza kanjani manje? Don't follow him, right?